Zwanini lapha namaNdebele, ngeke nditshele nina namhlanje, lina maNdebele lina, ngeke nditshela nje ukuthi tshona lizonda amaShona vele akusasizi. Tshona lizonda amaShona vele akusasizi, ngoba amaShona vele sethethe abantwabenu, abantwabenu sebethethe amaShona. So tshona lixabana lizonda amaShona vele akusasizi. Manje uyemukela kanjani imali yeShona wena ulizonda? Ngcono uthi uyale vele imali yeShona, uthi uyale, uthi ayifuni lawe Shona. Uma uzonda iNdebele, ngcono uthi uyale imali yeNdebele vele, uthi ayifuni. Uyemukela kanjani imali yeNdebele wena ukwazi ukuthi awulifuni? Nawe namNdebele, uyemukela kanjani imali yeShona ukwazi ukuthi uyalizonda, awulifuni? Uyemukela kanjani vele? Uthona uyizondi iShona vele, iNdebele vele akusasizi, seliyinto yinye. As long uyemukela imali yalo, seliyinto yinye. Tshona uzonda iShona vele akusasizi, ngoba le lento vele sokuyinto yinye, sokuyinto yinye.